Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning this time when it's going to Simbo Makwela kanye noSibindi. Where guys going to yenza la comment section angiyithandi. Ivideo ikhuluma ngento eqondile ufikinde yakho. La kubonakala khona uMakwela introduce koSibindi bekuse Park kaMamkhulu kwabizwa izingane uSibindi bekhona. Angikhumbuli ukuthi utheni kahle uSibindi. Wase kuMakwela waba nento ukuthi kufanele usabe ingane yomfana. Okokuqala esikutholayo ukuthi uSine uyamazi uMakwela. uMakwela owaka Madlala isigodi salaba khona eMzumbe. So uSine mayemazi uMakwela obviously noSibindi bazomazi. And ngathi baku age group efanayo ngiyacabanga ukuthi umsele kusho ku episode 1 lokho ukuthi esho kuMakwela ukuthi mayefika lapha ekhaya kunezingane acisha linganeni esicisho zilingane naye nje imchazela ukuthi umuzi ume kanjani ngokwabantwana. Uma uSine azi uMakwela vele noSibindi uzomazi. Uma futhi uSibindi hleze ehamba nomseleku uSibindi emile ngento yokuthi wenza isithembu somjolo ngala ubaba wakhe wenza isithembu akayena ingane ezoxwaya ukuthi ubaba wakhe usene girlfriend. So uSibindi uyamazi uMakwela ngaleyo ndlela. Hayi leseni ibhalo ukuthi ingane le nisola nimbonile umseleke vele endaweni la ehle khona noMakwela embedeni. Nimbonile futhi evela la uMakwela ezomkhombisa khona ukuthi nakho ngempela ipregnancy ikhona emnika lesa stick. Nabona umseleke ejabulela ukuthi sekuzovela ukuthi akanayo inkinga because indlela akhuluma ngayo ngaleso sikhathi etshelwa ngepregnancy waba nento esakuthi ikhona into abeyisola ukuthi kuganga ngayo. Angazi ukuthi wayiqonda ukuthi mhlawumbe wayiqonda ukuthi amanye amakhosikazi akhe mhlawumbe ayaprevent ayamfihlela kanjani, kodwa nje waba nento yokuthi le stick ngoba sino 2 lines siprove ukuthi yena usangabenza abanye abantwana. Why ke sinifika la ku comment section lengane ekaSibindi niyasola kodwa nibonile sathi masibona uMakwela okokuqala siyitshela ukuthi hayi lo uzolingisa ke umlingisi okhokhelwe because wayebizwa ngo number 5. Sathi sizolinda episode la sibona khona umlomo nomlomo ukuthi makuthiwe mncwa yabo. Kusami ngicela ningangimosha umoya ngenza into wrong. Ngiyazi ukuthi nami ngiyahleba kodwa ngihlezi angivele ngisukela into eyihaba nje ngenxa yokuthi mhlambe ke sengizothola ama views ilento esibangayo. Le yaSibindi noMakwela uSibindi uhleze egudla nobaba wakhe. uMakwela njengoba elingana noSine noSibindi ngenza ukuthi khona indawo zobumnandi la bake baya khona bamazi ngoba noLwandla akakhombisanga ukuthi umuntu aqalayo ukumbona. Nompilo futhi indlela commenta ngayo wakhomenta ukuthi nje engathi uMakwela bayamazi. NoMakhumalo wathi futhi uma uMakwela ngenza abehlangana ngeke ngamazi ngoba le ndaba bayikhombayo ukuthi kungakubo anti bakaMakwela wayifunda nabo kusho ukuthi bayamazi nje. Esingakakwazi ke ukuthi uMakwela mayesefike eMzumbe bonke bazofike bemazi yini. uMacele siyabona ngoba usesiPark ngenzeke ingabazi vele omakhelwane bala eMzumbe. Nina ke ngenxa yokuthi angazi mhlawumbe ikhona into enizama ukuyenza ukupaint isithombe esimbi ngale ngane because anithandi ukuthi number 5 manje senithi lo mntwana akwenzeki. Umseleko lobevele noMakwela ayikho futhi nento eveza uSibindi ebukeka kwiposition yokuba kwi-stress mhlawumbe ukuthi hayibo ubaba wakhe wenzani. uMakwela nje wamazi njengoba uSine imazi. uSine ke mayixoxa naye ngefriendship yabo siyabona ukuthi mhlawumbe kwakuyile friendship leyo ukuthi hawo njani mabehlangana emgwaqweni ngokuzwa ukuthi phela bandanga. Kodwa uSine azi uMakwela noSibindi bazomazi ngoba lezi ingane ezu5 zicishe yilingane. Angazi ukuthi senithi ke u2.5 okaSibindi. uSibindi futhi ingane zakhe zifana naye zifana noMayeni. Le ifana noSine. Sisenje siyibona ivela ukuthi hawu uSine ephelele. uSine asitholile ukuthi umfana noma intombazane. Yekani ukuthanda izitori lezi ezikhohlakele nize nikhanda izinto ezingekho.
Mhlampe nami ngiyalenza ihaba, ngiyawakhuluma into amanga kancane kodwa ngaze ngisukele into enje. USibindi ukhombisa ukuthi nje yena ubaba wakhe la igudla khona usuke khona, and uSibindi uyathula futhi engasho lutho ngoba usenento yokuthi yena nobaba wakhe bayi-scheme, ubaba wakhe uxoxa yonke into naye. Lento kayikhomenta ngoMakhwela angikhumbuli kodwa ukuthi wathini. Into evelayo ukuthi bayamazi, abaqala ukumbona. Sukani-ke ekuthi nizokhanda izinto engingayikhulumi la. Uma ekhona omunye othi ingane ekaSibindi ngicela ihambe niyokusho lapho kuleyo post, kuleyo page, hayi la ngaze ngisho ukuthi ingane yaMakhwela ekaSibindi eyamseleku, sambona futhi ukuthi mayethola i-pregnancy wayejabule kanjani, wabala ukuthi sekuzovela ukuthi anginankinga kanti bekudlalwa ngami. NoMakhwela wafakazelwa leyo nto athi makukhona bebenjani njani mhlawumbe bemrobha, sekucacile-ke manje. Cabanga ukuthi-ke kuwanele lokhu esengikuchazile ukuthi uzwe ukuthi 2.5 2.5 almost ne-5 kg bayafana-ke manje. Siyeke futhi le ngoba nize niyithathe wrong kanti siyayidlalela. Ingane yaMakhwela ekababa uMseleku. uMakhwela futhi mayevezwa kuthando nesithembu uvezwe njengo-girlfriend kaMseleku, wasuka kwi-girlfriend waba unkosikazi, kwaze-ke kwaphela kuyimfihlo kwamanye amakhosikazi ukuthi usewunkosikazi. Ayikho into esiyitholile enye ethanda ukumhlanganisa noSibindi. Musani ukuyenza-ke ngingakaze ngixoxe into enjalo. Bye.